bekunjena emasangweni enyuvesi iMangosuthu University of Technology. Abafundi bavuke umbhejazana bashisa amathayi bavimbela abangena nabaphuma kule nyuvesi. Kuphoqeleke ukuthi kuvalwe nomgwaqo omkhulu kuleli lokishi uMangosuthu Highway. Abafundi banohla lwezikhalazo okukhona nokudedelwa kwemiphumela. Bafuna futhi kuvunyelwe abakweleta inyuvesi ukuthi babhalise kulonyaka. Ikhalazo zabafundi njengamanje kwami eyokuqala ukuthi isikole asifuni ukukhipha ama-academic records, asifuni ukukhipha ama-qualification yabafundi ngenxa yokuthi bayakweleta. So thina as SRC was saying isikole asibanike abafundi ama-qualifications aso nama-academic records ukuze bezokwazi ukuthi beyofuna ama-internships, ukuze bezokwazi ukuthi beyofuna imisebenzi, ukuze bezokwazi ukuthi babuye bezokwazi ukuthi bakhokhele isikole. Izisebenzi nazo bezibhikisha zifuna ukunyeselwa amaholo ngo-8 wamaphesenti. The issue of academic records, we as early as 2019, we have reached an agreement with the students that all those students have completed their programs to be issued with academic records, even if they haven't paid. So I'm surprised to hear that they're still mentioning that as an issue, because we've given that undertaking and we've put that in place. We've implemented that process of giving them their academic records. Uhlelwe umhlangano phakathi kwabafundi, izisebenzi kanye nabaphathi benyuvesi kusasa. Londi Khadebe, SABC News, eMlazi. Kusenjalo abakhweli bashiyeke bengenanto zokukhwela ngalentsasa njengoko izithuthi bezingavunyelwa ukuba zidlule kule ndlela kabahlali balengingqi nababambe uqhankqalazo. Abahlali bafuna imisebenzi kumasipala waseNkomazi. Manje ngithola la endleleni kuvalekile kuthi sengitatanjana ngalapha ekhaya angikwadi. Ngiyacela ukuthi kumbe ngiyangivulela angikwadi. Singumphakathi sikhala ngicasheka kamasipala la iKhombaso. So sikubonile kumphakathi sekwentekile kumahlandla balanza abantu ngaphandle babantu bafaka la iKhombaso. Umasipala waseNkomazi uthi seziqwalasela izikhalazo ziphakanyiswe ngabahlali. Lokubalekile lekufanele kuvele ukuthi i-recruitment process yakamasipala ayihambi ngalendlela ukuthi uma uhlala particularly uma uhlala eSkumane kufanele wena vele kusebende wena eSkumane, noma uhlala eMbangwane kufanele kusebende umuntu waseMbangwane. Mase khuluma si define i-local sibuka iNkomazi as a whole. Abahlali bathi bazakuqhubela phambili noqhankqalazo de zisatyelwe izikhalazo zabo.